Amen. In the banking room. Amen. One, three. Amen. Amen. One, three. Amen. Wandisa umphatha inkonzo. Amen. One, three. Amen. Amen. Ezweni lakithi bantwana benkosi wahlabisa lapha engisuka khona ngikhule ngelusa izinkomo zikababa wanojikeduze njengathi kwabuye kuthi bantwana benkosi lihloma izulu lizoduma bese kuthi mase kuthumile kwakuthi endaweni ithitayo bese leyo ndawo ibizwa ngesishozi esishozi siyamakhosi izulu kumele beladlalela endaweni eyodwa leyo ndawo iyayibe siyahlonishwa ngoba isuke siyindawo lapho uNkulunkulu athitha ngiguqe endaweni enjalo Nkosi yezulu nomhlaba phambi kwezihlwele zakhe ezingaka uNkulunkulu wamaNazaretha ngiyazicelela ke Jehova wakithi ebuhleni ukuba ungithwale shembe kule mizuzu Nkosi engiguqe ngayo lapha Nkosi ngiguqe naphambi kwamakhosi ngiguqe naphambi komhlaba wonke shembe ngikhuluma indaba yakho amen Amen. lapha ezweni lakithi bantwana benkosi ake ngehlelwa inkinga ngathi ngiyafika kwelinye ithempeli ngafika kungekho umuntu umshumayeli esendlini nabantu abayisithupha kodwa ngabona kunezilwane okuthiwa amagantuni engayibona iqhamuka sizenkozweni athi ngiyaqalaza lapha emhlena ngiyibona ukuthi athi zayisonta nami ngoba bakhosisha le nkonzi yakhe ingcwele shembe nginezicelo Nkosi ezimbili
lezi izicelo Nkosi ngiyafisa Shembe Uyingcwele ngethemba enginalo kuwe ukuba ungazigodli nyazi bezulu. Lezi izicelo Nkosi ezibili ngizosicela Nkosi iseduze kwenhliziyo yami. Lezi izicelo Nkosi ezibili Shembe Uyingcwele noma ngabe kufika isikhathi sokuba ngahamba emhlabeni Shembe kodwa ungiphe zona la. Esokuqala ngabe ngezwe phakathi kwalomzi kuthiwa umuntu umfundisi ngeke kubezwe. Bathi mabesho obaba bathi inkinga yenza ukuthi umfundisi kuthiwa ngeke angene ezwini kuyisandla sokuphosa sikaShembe. Uma ke waphosa lapho Shembe angashongo khona kabheki. Okwesibili umfundisi kufanele aphathe leli bandla likaShembe ngomusa. Umfundisi ongenamusa kanye. Okugcina uyokwenza umfundisi angangeni ezwini lapho Shembe ukuthi uyena ophethe umthetho ezweni asuke ephathiswe. Uma kuqedwa umthetho baba kuyoboshwa. Kunabafundisi abathathu Nkosi engifisa ukucela ngabo. Njengoba ngiguqe lapha engithe mangiguqiswa kule ndawo ngabafica asebehambile emhlabeni abathathu. Ngicela ngabo Shembe ukuthi uma kuthi umfundisi akaze ukungena ezulwini kodwa uqala ufake bona Shembe. Ngibacelela laba bafundisi ngoba ngibabone benyathela kahle. Kunomfundisi obeguqa lapha izolo waseHlanzini umfundisi. Uma Nkosi engakangeni ezulwini ngifashe. Kunomfundisi waseNingizimu umfundisi baba. Uma ukuthi akangeni ngifashe. Amen. Kunomfundisi wezwe lakithi eJudiya baba makhathini. Uma engakangeni Shembe siyacela kuwe nyazi bezulu. Amen. Sokuqala leso bezulu. Bese sibili Shembe Uyingcwele ngiguqela lapha Nkosi ngiguqele into eyodwa ngoba Shembe sengathi kungasithanda Nkosi bese usipha uthando ukuthi thina bese sithandana sonke. Amen. Ngoba uma singathandani thina sisodwa Shembe ngeke sibheke kulapho. Ngoba lolo thando Nkosi yamaNazaretha lizosuka phambili. Ngiguqela ukucela lolo thando kulaMaNazaretha omhlaba wonke ukuthi Shembe sikuthanda sithandana sonke. Ngaphambi kokuba sithande wena Nkosi eqinisa.
umfundisi ubaba ucele wasemkhaydeni ethi ngelinye ilanga indlamhlathi kaMayekisa yake yabuza amadoda ekhona ngaleso sikhathi ngathi nidlula libhekele nibone umuntu emile ebuka insimi yakhe noma senibuya nimfice lokho emile ebuka insimi yakhe utakhuluma amadoda ashakushoyo ithi indlathi kaMhlathi kaMayekisa idawu mina ngathi wo umuntu ethanda insimi yakhe yebesithanda shefu. Amen. Ngoba silapha nje sizothanda indawo. Amen. Amen. Kunomjove engiphethe engiphiwe inkosi yamaNazaretha ukuthanda kabonga. Amen. Uma sike saphuma lapha endlini bantwana benkosi lapho kujova khona umuntu uma ubaleka nakho shumayela uncube yongibambela iBhayibheli ngesandla shumayela umathabela yongiphathela isihlabelelo samaNazaretha ngithe aphinde ngishadisa manje abantu benkosi ukuthi mengabo umfundisi umuntu mengqondo kanje lisuke zoshadisa iNazaretha ngoshaya. Amen. Roma 12 verse 7. Nehemiah 10 verse 29. Roma 12 verse 18. Nehemiah 10 verse 29 we have 8. Abasehebheru 13 verse 6. uJohane 9 uthathe verse Hlabelelo 119 yothathu verse. Uwe mathabela ubamba ingoma ka91 usithintele. Uphinde usithintele ingoma ka179 verse. Uzivalela ingoma 199 verse. Cocaine.
Uma ungenzeka uthi umshumayeli unukele encwadi ayiphethe ithi uma kungenzeka hlalani kahle mina nabantu bonke uma kunesihlahla eduze kwakho ngiza uma futhi uzwa futhi yenaba kodwa futhi bese ubheka umuntu oseduze kwakho umhlalise kahle bese futhi nomuntu oqala ingubo bashaya umhlalise kahle ngoba namhlanje uze emshadweni wakhe nonyaka uma kungenzeka manazana etasehleni hlalani kahle Amen. nibe nokuthula bese niyathula nalela ukuthi unyazi ufuna ukwenza njani yeke wena ke ngoke Amen.
useyanginikeza umshumayeli le nkonzo ukuthi sekufika umfundisi ndisemthethiwe Shambe sengathi lo mfundisi wamfaka kwinkosi ungaqali umthathe manje usazosebenza. Amen. Sifana inkosi. Uma siphumela ngaphandle abantwana benkosi. Uyabona njengoba silapha uzomemeza ufanele nangeduze kwalo. Akhulume ngokunikela esiyithunyiwe okho bethu. Kodwa umuntu usuke uphume kwanika anganikele. Kanti thunywe ngubani lapha? Uzomemeza bakuzulu. Ayibinzi ukununina. Kodwa uzophuma wena. Uhambe uyohlala emgqeni, uhambe uye edolobheni bese ushiya abanikazi balakukholwa abakuthumileyo bathini naka amagalikuni ayaphuma amasithi inkosi kusemizwile ayasukuma nawo ayayithu kodwa engakunothisa ngala magalikuni awaphumanga ngesali lodwa lawa akhambe ngapha aphuma shona lawa aphuma shona sengiyabuza umshumayeli wenzakalani la njengobona abantu bengeke ethempelini lamagalikuni awabasibani sebasho lawa abasibanibani sebasho isikhathi kugcotshwa leli thempeli bathi make umshumayeli kwawusibanibani futhi make laba bafika laba bayogencana ethempelini noma bayohlumuka njengobona nje afike lamagalikuni namhlanje azothetha inkalala lemndeni ngoba khona umfundisi kaShebe afika ahlabelela lamagalikuni kodwa namhlanje wena la akho cala ozolithetha kodwa lapha kuthula kuneyinkinga ezikhona phakathi komuzi ohlezi kuwo kodwa umnikelo kuwe aphuma amagalikuni ayifuthuza aphuma bhekelela nalana aphuma bhekelela athi ubona kumshumayeli uma ngabe ke sibuye lina sizohlala phansi into siyikhuluma sibalo uthi umfundisi na bhekemusi uphinde ukuba la uthi abasasonza abantu bakho njengoba bone jokola nje amagalikuni ebezothetha ikala Amen. Umuntu akufuneka elinde eyolanda ayokumusa isikhiye kuNkulunkulu umuntu oyiNazaretha ayiwa kodwa umuntu oyiNazaretha ukhiye funeka ulanda isibhedlela samakhosi ilinde lena liphethe ukuthi lapha kuJulayi uzoyiphatha kanjani
Amen. ukuthi nomusa nosisi uyibone ekamayekisa imo izeni kabushela baphemsisi babusi sekuma kwakho Baba, ikumakoti wena ngilehlasa ingane amathumba hleli ngaphansi ithi inkosi yamanazana kaThoma umfundisi aboshwe ngapha ethi aboshwe plastic onjani uplastic baba lowasesibhedlela wathi hayi mfundisi izisinda uNkulunkulu uzoyiqalisa inkosi kusise ngakho la ngawona wasekufuka lezi zinto zethu esayizeke zasala zamshaya Ngabuyela kubo sekujuluka ngafika ngathi umenzi wesinto omhlaba uthi le ngene izophila ilapha senza imali yaphila ngomshaya Amen. kuleyo mali epheshela kumathebele sikade uyofundisa thiphile lapho ubona thisha ngawo mathathe ngishofo Nehemiah 10 verses 29 kuyakuleti uphinde umbambele umthandazo nesama uverse 46 no47 Banamathela bafowabo ushincwadi emveni ithi lapho esontweni namathela kumfweni hayi izinduna bona leyinduna zakubo bangena esifungweni singena emshadweni noshembe omnyazi wezulu nasesivumelwaneni siyavuma ukuthi siyofela esandleni sakho nyazi wezulu Bahambe emthethweni kaThixo. Ngoba sifuna ukuhamba emthethweni kaThixo ukuthi ukhiye uma ngabe usuthola ilivulo endaweni efanele. Amen. Nokugcina. Nokwenza njengemiyalo yonke kaJehova uThixo wethu. Nezimiso zakhe. Nezimemezelo zakhe. Ukuba khona indawo abantwana benkosi iy'ntombi zalela imandla ezinhle kade zenza umcimbi wazo omuhle lapha uNkulunkulu azigcinile ngakho kodwa kufanele ukuthi uma baba unengane elapha ngaphesheya ungakaze uyithengele ngisho iswidi lelo kuthiwa i-PS ka-14 rand unenkinga ngoba ingane yakho leliya swidi izothengelwa yiphara bese yazi ukuthi uthando yilona kufanele wazi ukuthi ingane yakho igama lothando futhi uthole kuwe njengoyise ukuze uma ibuyenwayo iqala ukubaba njengelolo kodwa uma wena ingane yakho igama lokuthi uyayithanda ungeke ulikhiphe izokhishwa esilotheni ungatholi nje inkolo noma ngisese Amen. nomuntu oneyintambo engenawo amateki okuthi wena kuthanda singathathe neyinsizwa sethu ezinhle abafana bethu izintombi zabo ungathathi intombi yezwe ngoba ungafuna ukuthi umuya ku-23 uzofuna ngalo muntu lapha uzofuna afihle nezinto afihle ney'nto zakho zokuya esonweni ngoba ungowezwe kodwa lezi insizwa zethu kufuneka yithathe ngapha ngaphesheya izinto onyazikonje Amen.
ifiso lami uthi anginasizathu uthi ngaloshengo phambi kwethu anginasizathu kodwa namhlanje ngishadana ngoba kuvumile izini ayikho intshona nayo ngonyasa nothando enginalo ngoshengo akukhonongi yena Mathabela Hayi. emthandazweni wesibili wena mzalo lapha ekhaya uyibonile ingane yakho ihle kanjani wena mzalo lapha ekhaya uyibonile ingane base sikuku lapho okapanda samshini sibale uyibonile uthisha ifundise ingane yakho ukuthi ngasoni izigcine ngoba ithembele kaNkulunkulu wakuma likhipha uthando uyizofona ingane vele kumsebenzi akekho umuntu oyitshela ukuthi uyayithanda uma uthanda umuntu ube nempilo enhle awulaleli ifundiso kayishona uthi ushambe hlonipha ihlo nonyawo ngoba uzoba ney'nto kodwa kunombandela ophezulu ukuthi uma ukwenzile lokhu uzofika uphile isikhathi eside bese uthola isibusiso sonela bese nengane oyizala sibe ngamaNazaretha iyele ngaphisile Angiphiwe. Usnamilo. bantwana benkosi ngizwa nginomoya ukuthi ake kukhulume ngalomuzi ukuthi njengoba silapha singacabangi bantwana basezulwini ukuthi lo muzi wasebuhleni uma ngabe usebenzela kuwo ngale kwezizathu uma futhi ukuhamba kwakho phakathi kwalo muzi kukuhle kuyoba kuhle naphambili ngizisa kubona ukuhamba kuhle lapha Nkosi yezulu nomhlaba kubafundise njengakhuluma ngabo umfundisi babugcwensa obeka hamba abheke phansi avuse ikhathi ukuthi sawubona athi yebo agoqe izandla ukuhamba kwakhe akusekithi uma kwafika ikhamera enamathosha amathathu thina nombheje siyaba siphosa kunomuzi siyakuwo bantwana benkosi esizowusebenzela njengoba silapha phakathi komuzi wasebuhleni isono zisalala uma wathi umuntu wesono uzofuna ukhonthe esonweni lasesona lesono zakho leseyidolo plastiki ayisale la emhlabeni zigeze manje umshado wonyazi kuze kusale isono zakho lezi zizidla ziyithumuzele
Amen. wethu thina njengamaNazaretha ukuze mhlawumbe belibona lezulu eyikhithikayo laba bantu abafikayo asibaphathe kahle. Amen. Ngoba laba bantu beze kumkhululi ozobakhulula emaketangweni. Njengawe abahlala ezibhedlela ezinethezeka phakathi kwalo. Ngoba niyokwenza inkosi ningazi. Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen.
Shembe ngcwele uNkulunkulu wokhokho bethu. UNkulunkulu weyinkomo. Sicela uthando Nkosi lokuthandana sisodwa shembe uze sokuthanda kuwe induna phakade. Amen. Bekuyila umazwi bantwana beNkosi uShemba bengiphe wona. Ngiwacelela uthando enhlizweni zenu. Inkosi kusisene kuswini. Siyabonga amazwi amnandi zothumbu zenkosi Nkosi zilosisi. Amen. Amen. Sizovala inkonzo yethu yamanje isihlabelelo samashumi ayisikhombisa nesikhombisa. 77. Sicela umshumayeli uphekwa wasekhulani asola lesibelelo Nkosi Nkosi. Amen. Amen. Nkosi sibonge. Amen. Amen.
Shabankulu.